lezo. Uphuma. Pain comes in all forms. A small twinge, a bit of solace. Then there's the normal pains. The normal pains you live with every day. Then there's the kind of pain we can't ignore. A level of pain so great, it blocks out everything else. Yini manje unenkinga yakho? Ubona ukuthi ngiphazamisa ngiyafuna. Yini lo yenzayo ngempela? Ngiceda amandla bese ngiyibamba le monologue yazi bese ngiyibona ngiphambili ngisho mfethu yini manje bathi kwenze njani yini uqhubeka ukugijima ngithosi kwenzalayo mfethu asekuvele kwenzeke inkinga la yini khuluma nangibona umuntu omdala la mfethu we omdala ya kamboci hayibo kwenzalani ngami mfethu kugcina imalelele lapha ehlathini abamtshela ngala ekhaya ya uma sesa homa we ish kinga ke le eyazi impethu yazi ngibona ukuthi asibesamse kuyena manje sukumela Yayithenga le party. Mshana, ugcina wami ukubona. Wawungena ehlathini leminyama, khuluma isiqongo, khuluma nawe mdala. Wangena ehlathini leminyama, wahamba singakwazi usukephi. Sekuphele 3 months angikho la ekhaya. Ngeze ngiyafika bangitshela ukuthi usubuyile. Uphuma kahle mshana. Mama I also understand Kahle yini ngeke ngi-understand. Malume ngiyazi ukuthi ekhaya bakutshelanga futhi nami ngezinto zami engizenzayo malume ngeke uzu understand ngisasho namanje malume mina ngimelana nalento ngikhathele Prince hayibo Prince Kahle uzatha ugazi wakho. Baba mdala, ngicela kuvele kutshela sonke istory.